Go. Ngifisa ukuzibongela ngale video engiyenzayo. Njengoba bazika abantu abaningi ukuthi namhlanje bekuyi usuku lwesibili lama awards. Ngifike ke futhi ngahlabana nge-award yesibili ye-Best Male Artist African. Ngaphuma phambili. Isho likhulu ke le award ngoba isho ukuqokwa njengomculi owenza kahle eAfrika, not KwaZulu Natal noma eSouth Africa, but eAfrika yonkana. So ke ngiqokiwe ke la, ngase ngihlabana khona lapha eAmerica. Lena ke yesibili esilale nayo izolo, indondo kube eye Best Independent Artist African, la khona ababuka umculi okwazi ukuzimela, enza izinto ezimele ngegama lakhe, ngaphandle mhlawumbe ezibe ngaphansi kwekhampani, but ekwazi ukuthi enze izinto zenzeke ngaphansi kwegama lakhe eyimele. Uqokwa ke kwami kokusho olukhulu kakhulu ngoba kusho ukuthi ipanel le esebenza internationally, ekuyiyona yenza ucwaningo, i-research kona wonke amazwe, ikwazile ukuthi e-South Africa ifike ibuye nami, yabuya nami ngiphila. Namhlanje ngila e-United States, ngihlomule ngey'ndondo eziwu-two, Best Male Artist African and Best Independent Artist African. I'm so grateful, ikakhulukazi bona bonke abantu abangisupportile. Ngakhuluma ngama-donation, ngikhulume ngawo wonke umuntu obe neqhaza ohambeni lwami lomculo. Today is where we are. We are at Los Angeles, United States of America, holding two awards ngohambo lwethu esaliqala 15 years ago. Today ikula olusibeke khona. Ngibonga kakhulu kona wonke umuntu ongisupportile kuze ngikube la. Maskandi, this is yours. South Africa, this is yours. Everyone who loves music, this is yours. I will never been here if it wasn't your help and support. Thank you very much.